Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Yakubingelela ubaba uNsibande. Ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. UnguNkulunkulu ophilayo. UnguNkulunkulu oqonda izimo zonke. Siyambonga nje kakhulu. Akekho njengaye futhi akekho ofana naye. Ngoba uNkulunkulu ezulwini noNkulunkulu emhlabeni. uNkulunkulu ezinzulwini zonke. Lithi izwi lenkosi wenza into ayithandayo ezulwini, enza akakuthandayo emhlabeni, enza akakuthandayo nasezinzulwini zonke. Ngoba zonke izinto zikhona ngaye, zonke izinto zidalwe uyena. Siyambonga nje ukuthi asihlelele ikhaya elihle kangaka elisezulwini. Asihlelele athi uJesu kuJohn 14:1, ningakhathazeki, kholwani yimi nikholo uBaba. Ngoba ekhaya likaBaba kunezindlu eziningi, kuba bekungenjalo bengiyakunitshela ukuthi ngiyokunilungisela indawo. uBaba usithandayo, uBaba ufuna ukuhlala nathi. Nenkosi uJesu indodana yakhe ifuna ukuhlala nathi. Ithi Baba emkhulekweni wayo kuJohn 17, ngifisa ukuba labo ngiphe bona babe kanye nami lapho ngikhona. Isifiso senkosi uJesu. Akekho umuntu ofisa wena esihogweni. noJesu akafuni esihogweni. Sonke asifuni esihogweni. Kodwa wena uthatha isinqumo sokufuna ukuya esihogweni. Buya ke mntwana, buya. Buya mntwana, buya, indawo isekhona. Indawo isavulekile. Buya uzekhaya. Buya uzekhaya. Ake sibonge kakhulu, simdumise uNkulunkulu. Hayi umsebenzi uyasha. Siphazanyiswe na ugesi mose uhambile. Hayi namhlanje bangibikele ukuthi ugesi uhambile, izinto azenzeki. Angithi sisebenza indawo ezimbili ngesikhathi esisodwa. I-generator ke kwafuneka ukuthi sitsheleke kufuna abashintshane ukuze singasebenzisi ama-generator omabili endaweni kubakhe abesefa omabili kanti kuzipha sengcono sibe neyodwa, basebenzise eyodwa ukuze phela makuwukuthi kuyasenza ngephasika indaba kagesi sibe secured. Hake izinto nezimo esibhekene nazo lezo. Siqhubeka ke nenkonzo yethu, intshumayelo yasentabeni. Angicacise ngoba sandungena sikhulume ngentaba ibandla. Intshumayelo kaJesu wayenza esentabeni. Hayi esebandleni leli likhona njengamanje, cha. Ngesilungu bathi ama-beatitudes. Hayike ukuthi kusho ukuthini ke lokho namangazi. Angaze ngicabanga ukuyokuchecka kwi-dictionary. Mhlawumbe wena usungakuchecka ke bese uyasitshela kusho ukuthini. Kodwa thina nje asazi ukuthi kusho ukuthini ukuthi beatitudes. Simbonge uNkulunkulu kakhulu, sizokhuleka bese siyezwini lenkosi. Izwi lenkosi elimnandi, elicacile ngendlela emangalisayo. Sithethele umoya ongcwele asambulele lona. Masiguqe sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga indlela osithanda ngayo. Siyakubonga kakhulu nokuthi siyaphila nje ngoba kunesizathu esidala ukuthi usenze siphile. Ngoba abanye usubathathile, abaningi ubathathile ngeCovid, wasishiya. Umbuzo omkhulu uthi usishiyeleni? Sizeke Nkosi siyenze intando yakho. Busiseke ilona loyo lalele na wonke amakhaya lalele, abusise. Ngiyacela ngoJesu Kristu inkosi yethu. Busisa abaletha abantu Nkosi, babusise kakhulu. uSathane uyalwa nathi ngendlela emangalisayo. Kodwa ke sithembe wena ukuthi wena uqalile umsebenzi nowawuqalayo eminyakeni emihlanu edlule uzowufeza futhi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Kunjalo bangcwele, kunjalo bazalwane. Neminyaka emihlanu ekhaya lezwi siliqale mhla 26 March 2020
kuvalwa izwe lineminyaka emihlanu. Selingelinye lama group amadala kwawavulwa kuvalwa izwe amaningi asavalwa aphela. Esinye sesizathu esidala ukuthi iChallenge lingavalwa ingoba ayikho ichaos. Ayikho ichaos. Uyedwa umuntu okhulumayo. Ngiyazi abanye abakuthandi kodwa uyedwa umuntu okhulumayo. Lokho kwenza ichaos ingabi bikho. Awucabanga abantu abawu-9,500 ukuthi ukube ivulekile le group ngabe kwenzakalani. U-admin ngabe ufana nongekho ngoba abakekho nako umunye. Ngaba abantu baphendulana khona egroupini baphendulane noma kanjani. Awucabange nje ifoni igcwale manje. Ifoni ingagcwala manje ama messages. Babodwa bathunyelelana izithombe, babodwa bathumelelana ama emoji, babodwa benza lokho. Inkulu le group ungayiqhathanisi namanye. Ingakho isekhona namanje. Ingakho inokuthula ngoba uyedwa umuntu okhulumayo. Akekho futhi ozokushintsha ngaphandle komnikazi wayo owathi akwenziwe. Umnikazi wale group inkosi uJesu. Akuyona imfihlo le, inkosi uJesu. So yena kuphela uyokushintsha, mayengakakushintsha akekho omunye uzokushintsha. Siyabonga ke bangcwele. Asiyezweni lenkosi. Sobheka intshumayelo yasentabeni yakhe futhi uJesu. Yakhe futhi uJesu nebandla lingelakhe. Intaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa eyakhe inkosi uJesu. Ikhaya lezwi elakhe. uYouTube ikhaya lezwi liku-YouTube ngoba naku-YouTube ikhaya lezwi. Igama lekhaya lezwi lingena ndawo zonke. Naku-YouTube ikhaya lezwi eyakhe. Manje ke asikwazi thina ukungena nokuqhambukela. Asikwazi. But if the cap fits, wear it. But uma lingakulingani lilahle liyeke lelo kepisi. Ufake ikepisi elikufithayo. Sihamba nabantu esihamba nabo. Ake asiye lapha ezweni lenkosi ngokaMathewu chapter 5 verse 5. Sikhuluma ngokuthi babusisiwe abamnene ngokuba bayokudla ifa lomhlaba. Abantu balithanda ifa lomhlaba kodwa bafuna ukuba mnene. Abafuna ukuba mnene balithanda ifa lomhlaba. Kunomunye ade engithethisa nje. Wangithethisa umuntu ngevoice note ngase ngiyathula. Ngathi kube ngizoke ngiphendule. Walayeka Sathane angizosho lutho. Wangithethisa umuntu. Azoma vena aze abamabili noma abamathathu ethetha nje. Ayike ukuthi ubethetha ngani your guess is as good as mine. Kusobala nje ukuthi yini into ekhona kulezi insuku abantu abafuna ukuyisebenzisa ngenkani singayifuni thina egroupini ama-emoji. Yazi uthethisela i-emoji. Akuthethisa umuntu ekuthethisela i-emoji. Hayi kulungile. Bafowethu uverse 5 kaChapter 5 babusisiwe abamnene ngokuba bayokudla ifa lomhlaba. Uma ungafunda kulento engikhulumayo, funda ukuthula. Funda ukungakhulumi. Ave uNkulunkulu ezokusiza. Khona abantu abadlala ulaka, abanolaka. Kanti ulaka liyafa mawuthule. Ngoba alikwazi ukuvela, alikwazi ukubhavumula. Luyikho lihlalefu benzekula nje. Musudivumela ulaka, thula. Funda ukuthula nje. And uma ke wathula uze peace ngaphakathi. Ngoba uyakwazi ukwenza ukuthi kushobani ukuthi kwenze. Mina nginankinga mina yazi nama emoji. Ngoba akusuki kimi. Mangithi anginankinga ngisho ukuthi ngiyawathanda, ngiwathanda. Kodwa ngisho ukuthi anginankinga mina umuntu akhuluma into ayithandayo kimi ngama emoji ngoba ukhona oshilo wathi asikwenze. And izwi lenkosi lithi uyena ke uye angidluleke. Babusisiwe abamnene ngokuba bayodla ifa lomhlaba. Izolo ke sishiye kunombuzo ukuthi bayolidla kanjani. Bayolidla kanjani ifa lomhlaba. Cela ungilalele kahle. Ungilalelisise.
ngoba la uthola ukhiye wokubona ukuthi ubumnene busebenza kanjani. Matthew 11 verse 29 uthi, bekani ijoka lami phezu kwenu. Yezwa ke, beka ijoka lenkosi uJesu phezu kwakho. Uthi nifunde kimi ngokuba ngimnene, ngithobile ngenhliziyo, khona imphefumulo yenu iyakufumana impumuzo. Ngeke ukwazi ukudla ifa lomhlaba umphefumulo wakho ungaphumule. Ngoba uzokona izinto, uzoba maqhapheshu, uzoba utatazela uhleke ukuthatha inqumo ezifanele ngoba unjani awukho mnene. Ngakho ke beka ijoka lenkosi uJesu phezu kwakho. Uphinde ufunde kuyona inkosi uJesu ngoba imnene ithobile ngenhliziyo. Umphefumulo wakho uzofumana ukuthula. Ngesikhathi usuphumula umphefumulo wakho, isona sikhathi sezokwenzeka izinto ozifunayo. Ingakho kunesisho sesiZulu esithi iningi liyabona ubende. So ke ungahlala eningini. Jwayele ukuhlala nenkosi yakho uJesu. Nixoxe nayo. Uthi ngime eminyango ngiyangqongqotha, ozwa izwi lamavule ngizongena ngihlale naye ngidle naye. Hayi ake udle naye wena, uzobona kwenzela imangaliso. Babusisiwe abamnene ukuba bayokudla ifa lomhlaba. Bekani ijoka lami phezu kwenu, nifunde kimi ngokuba ngimnene ngithobile ngenhliziyo, khona imphefumulo yenu iyakufumana impumuzo. Ilezi zinto ezizokusiza ukwazi ukudla ifa lomhlaba. Masifunda amaHebheru 13 verse 5. Ukwenza kwenu makungabi ngokufisa imali. Yaneliswani ngeni nakho ngokuba yena ushilo wathi angisoze ngakuyeka, angisoze ngakushiya. Esikwenzayo bafowethu asikwenze kungabi ngoba silandela imali, ngoba silandela ibhodo eliconsayo. Singakwenzi ngokungathi sifisa imali. Imishado eminingi mangekho into yonke 100% la omunye washada nomunye elandela ibhodo eliconsayo isiyaphela yahlukana. Ngoba nebhodo liconse bese kuyavalwa ukuconsa kwalo lingabe lisavuza. Ngoba kufanele ibhodo livuze, akufanele imali ivuze. Kunesisho esithi ifa lewula lidliwa izihlakaniphi. So ke ungabe isukula uthedela imali nje. Kona uhlangothi uzokuthola konke okufunayo kodwa uzosala ubankrupt. And imali mayingasekho bese yahamba lo muntu ngoba ubelandela ini ibhodwe eliconsayo. Ibhodwe eliconsayo. Asiliqapheleni ibhodwe eliconsayo. Ngoba lisiphumeleli singalutho. Ayikho into emnandi njengokuthi nitholane uma ukuthi umshado ningenalutho nobabili, nistrugglishe nobabili. Emva kweminyaka ethize nibona leseniphezulu kube ngathi umlingo kanti naqala at the humble beginnings. Waqala ngezinto ezazikuthobisa, izinto ezazithatha ipride isuke kuwe, izinto onamahloni ngazo. Ilapho la uqale khona. Moyo emsebenzini uhamba ngetekisi, ungahambi ngemoto yakho. Mawuphuma ekhaya uphuma ube namahloni, ungenzi imaphathi ungabamema abangani bakho ngoba unamahloni ngaleli khaya. Kodwa namhlanje usuphakeme, ungaphakama. Qhubeka nokuthobeka. Ufunde kuye uthi ngithobile ngenhliziyo. Uthi ke ukwenza kwenu makungabi ngokufisa imali. Yaneliswani ngeni nakho ngoba yena ushilo wathi angisoze ngakuyeka, angisoze ngakushiya. Asifunde ukwaneliswa bafowethu esinakho. Ukweneliswa kwakho kuyinzuzo enkulu. Izwi lize lisho lithi ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Abanye ngokuyithanda baze babulala abantu abahlobene nabo. Umunye uthwale ngenkosikazi yakhe, omunye uthwele ngengane yakhe. Lezi ithwalo lezi bafowethu izingozi. Thola ukuthi omunye ingcebo yakhe ithi
kufuneka njalo ngonyaka alale nentombi into yevirgin. Mhlawumbe umfundisi njalo ngonyaka kufuneka abanjelwe ivirgin ebandleni. Bathina abazali balengane. Uyabe uzwa khona bophatheka kanjani? Nakho uboshiwe umunye usadonsa. Lisathethwe icala lakhe leminyaka. Uyamaza ngizomusho. Nabantu bakhe okuthiwa ibona ababembambela lezi ingane beyisondeza. Ukuthi babehola ke nokho. Ngoba mayingasakwenzi bayahamba abazalwane lawo ibandla. Uze ibandla likhule banikele kufuneka baze banikele nangengane zabo ezincane. Bafowethu asimkhonzeni uNkulunkulu sibonge ukuthi ekhaya lezwi yasentabeni yendlu kaJehova uNkulunkulu uyasithanda. Usinikeze ivangeli eliphilayo. Usinikeze ivangeli eliwungqo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Waphinde wasinikeza umholi ongazenzi lezi zinto. Ozikhahlela ngenyawo zombili. Indaba zomjolo ebandleni. Indaba zokuphakama ebandleni. Indaba zokudlalisa imali ebandleni kunikeliswa abantu ngendlela engekho engenasidingo. Siyambonga uNkulunkulu simbonge njalo. Nokho bengidlula nje lapho. Nama ngimazi lo mholi. Angithi ngiyamazi. Ingakho ngikhuluma ngaye ngifuna simbonge uNkulunkulu. Angimazi lo mholi. Ubuze kulo wakufaka ekhaya lezi. Hayibo kanti ubani umholi wala? Uzotshelwa bathi inkosi uJesu isekhaya ezulwini. Uyena wathi akwakhiwe ibandla lakhe. Wasithi intaba indlu kaJehova kuyabonakala. Uyena futhi wathi akwakhiwe ikhaya lezwi lika WhatsApp lingene na ku YouTube. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Ukwenza kwenu makungabe ngokufisa imali. Khona imishado entengayo manje. Khona imishado eseduze ngokuhlukana kufakwa ama divorce ngoba imali ayisekho. Wayizela imali omunye wayewumali yavuza. Yayivuza imali yakhe. Wayewumali yavuza kodwa manje ayisekho. Sebeyisengile bayiqeda bayahamba bayathutha manje. Umnikazi walahla inkosikazi yakhe ngentombi engaboni le ntombi ifuna imali. Kunzima bakwethu kunzima. Mayisegula yamthatha intombi emthiqithi kumkakhe ihambele yobona abangcono. Asale kanjalo idlile imali. Ifa lewula lidliwa izihlakaniphi. Ngoba sekuziwe emalini amadoda asangana. Angikazi kwenziwa yini. Bafowethu ake siyeke nokusangana. Sazalwa bekhona labantu besifazane. Siyofa bekhona labantu besifazane. Ngeke sibaqede. Pho yini umona? Uzohamba ohlangana nomfazi womuntu. Umona loyo. Uyamlahlekisela. Mhlambe ngoba nawe usonakalelwe. Ubambile inkosikazi yakho usumlahlekisela ngendoda. Membamba indoda yakhe izokwenzani? Hayi bafowethu ake siqoqe nje sithandaneni ngothando lobuKristu. Ingacekeli phansi ingane yomuntu incane. Na izokhula ufuneka ishade ithola umuntu emthandayo nozoyithanda yini ukuthanda. Ibe unkosikazi oqolo. Usicekele phansi wena ngoba uyibless ngoba unemali wena. Usinunusele ngemali wayitshela uzoyibulala engasho. Ihlazo leli ihlazo bafowethu. Sekhona nama Ben 10. Omama abadala babamba abafana abancane. Inhlazo leli. Lezi zono zifikile kuNkulunkulu. Hayi ake sifunde kuJesu umnene ngenhliziyo. Ake sifundeni kuyena siyeke bonke ububi lo. Yeke ukulandela ibhodo eliconsayo. Asiqineni bafowethu sime isibindi usho njalo uDeuteronomy 31 verse 6 no verse 8. Qinani nimisibindi ningesabi. Ningashawula uvalo ngabo ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho nguyena ohamba phambi kwakho. Akayikukuyeka akushiye. Verse 8 uJehova nguye ohamba phambi kwakho. Uyakuhamba nawe. Akayikukuyeka akushiye ungesabi.
ungabi nangebhe. Ayikakuyeke ngeke akushiye, ungasabi ungabi nangebhe. Besiphendula kumbuzo othi sizolidla kanjani ifa lomhlaba? Ukuze sidle ifa lomhlaba asibeke ijoka lakhe phezu kwethu sifunde kuye ngoba umnene ngenhliziyo futhi uthobile. Futhi enye indlela ukuthi sihambe, ukuhamba kwethu kungaba ukufisa imali endleleni. Saneliswe esinakho ngokuba yena ushilo wathi akasoze asiyeke, akasoze sishiye. Sizolidla-ke ifa likaNkulunkulu uma senze njalo. Sizolidla ifa lomhlaba uma senze njalo. Ngakho-ke asiqine sime isibindi, singesabi singashawuli uvalo ngabo, ngoba uJehova uNkulunkulu wakho nguyena ohamba phambi kwakho. Sisabani ngempela ngoba uyena ohamba phambi kwethu. Akayi kusiyeka, ngeke asishiye. Uhamba phambi kwethu, futhi uyakuhamba nathi, akayi kusiyeka sishiye. Singesabi, singabi nangebhe. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, ngiyamdumisa ngale nkonzo. Nangezinye asazongithuma ukuthi ngizenze, ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiyamdumisa ngendlela emangalisayo. Ayike, angiguqe ngikhuleke kuze kube yilolo suku Baba uNzibande uthi asithandaze. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga kakhulu ngakho konke. Siyabonga ngale nkonzo, siyabonga usifundise khona. Ngiyacela-ke uNkulunkulu wami ube nathi, biyele ikhaya lezwi, ulibiyele-ke impesini ezifuna ukulwisa. Sibiyele Nkosi, usigcine, usilondoloze, silizwe izwi silenze. Sicela ngegama elinamandla leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngeke siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Sesifikile leso sikhathi Baba uNzibande uyavalelisa uthi uJesu Kristu uyinkosi.